sizibusisa. Ngiyakholelwa so ukuyithoba nangekulishonipho ngiyakholelwa ngonyama ngibethe ngaphakathi. Ukhulele uzobazi maswata ngithi Nkosi please ngiyakhuleka. Ikhuleke mazinyaneni engwemnyama khuleke namakhosi izinkosi nonke yakhona la nasengiyini layizwe ikhuleke ngibongeke nempatho engiyithulile kweminyama. Yangazi impatho kahle. Ifika la ubonga ukuthi ngabona thina. Asazi isithina seManazarete siphathwa kahle. Hlele siwahamba umhlaba kuba ngigeze amanzi ashisiwe. Ningathengi lutho. Amanzi ashisa. Ukuthi mayo yonke indlela yokuseduzana. Futhi asibonge unyama Inkosi izikhulisa. Nabashendeyo. Yazi ngifana nengilosi kulelizwe. Ebengihamba phansi. Inyama bengivuka amadingo. Mangivuma bekhona abantu abangiphelezelayo amaphoyisa. Amen. Ninkulu lesoze. Umuntu usakhulule. Ukhawula sandla sendlovukazi. Lesa nasomuntu omdala kuyisibusiso. Amen. Sinazo isibusiso. Lo okwenziwa mina akwandele noma. Hamba ngabe ngiyiqenya. Manje ngizoyibona. Manje ke kodwa ngibonge Manazarete wangani niyangenza ukuthi kube umuntu. Ngiyakufela ukubonga amaphoyisa namasosha. Ikade ngabe siphuma esilekelela kuyena kwendlela. Mangothenga nje ukuthi ngijelezele into engayazi. Ngathi kuwethe. Mina ngathi hayi ngifuna angisikele ingcebona. Ubangona kuyaphila le ndawo. Angisho lapha esontweni lapha. Ngisho umuzi. Engiwakhe ubaba uthi umuzi ukuthi ngoba khona la. Ukuthi ngabe sifisa ukuthi sivakashele la bahamba bayokhuleka nje abantwana bothi lapho lapho umbuso uholela. Amathemba kunawo.
eyaziyayibe indawo okuhle nokuphatheka kwethu. Yabona into yayo uyaqala. Uyabona uShembe mayifike endaweni. Angazi lento leyo noma yenziwa kumina noma yenziwa koShembe bonke. Ngibona umusho la mina. Ngoba sekuphindaphindekile manje okwenzeka kumina. Ngoba silapha kwibhoda nje. Kodwa ke basabe khona bathi ngiyimnyama ubani babesidangabeza. Samakhosi. Amen. Amen. Njengoba silalana bantwana bakaNkulunkulu silethe ukukhuleko sizokhuleka izwe lamaswazi. Uthi libe nethula. Amen. Amen. Oh, yeah. Amen. Ngiyazi ukuthi sengibhekile la. Sekume ifika usizobhala incwadi. Amen. Ingcwele. Sekume ifika kuba izwi kuthiwa ekuseni ubaba omkhulu wafika khona la eSwazini. Kuthiwa ufa inkomo ufa mbozi phezulu. Ila ngathiwa lalila ilalila asedobheni lagesi. Yalikotha yonke into ingasekho imvula. Into abaphendula ngayo kufanele ukuthi sihambe. Mina engaphesheya wakwazi ukuvula. Ngathi uyadlala. Elifuna amafula lina. Layithela ufuna ngumfuzi layithela. Laphinda layithela ngoba wasala ngaphesheya. Ngoba njalo uShembe mayifika ezweni sizobhala incwadi. Amen. Oh, amen. Nami ngiyazi ukuthi sifikile la eSwazini. Sekhona okwenzakele. Bayosala ngikhuluma ngabo abazukulu. Amen. Amen. Ngoba ukufika kwaShembe khona ngoba ithandwa inkosi uMswati. U-179 namthi njalo. Amen. Ingcwele. Amen. Ukufika kwaShembe uvula ukukhanya. Awuyithalele ngoma. Uyithalele ngempande. Jabe. Ugamu. Sure. Shows me Thixo uli
Mshembe wa Nazareti umkhululi mshembe wasefikile ezweni lakho noma ezweni langakini kube sengathi khona idwala noma itshe elihlaya emahlombe akho. Ngiyacela-ke bantwana balelizwe ukuthi nibe munye nihloniphane nithandane. Nize ningavumi ukuthi kube khona onganaphakathi kwena nihlukanisa. Barcelona Barcelona 16 verse 17. Roma 16:17. Iyancenga bazona, iyancenga ukuba niqaphele ababanga ukuhlukana nokukhubekisa. Ukuba niqaphele ababanga ukuhlukana nokukhubekisa. Bephambane nesifundiswa enafundiswa sona nina. Bethambene nesifundiswa enafundiswa sona nina. Ahlukanane nawo ihlukane nawo. Incwadi echaza uhambi nababi. Bahamba indlela zobumnyama. Uhamba indlela zobumnyama kuphela kunabumnyama. Njalo thina kusambe ekhanyeni. Ngoba ukuthumela wasekhanyeni ukhanya.
abantu abayithandayo indlela zobumnyama bebebona indlela ekhanyiwe bayele balandela umnyama. Yafisa ukuthi kulelizwe ukuthi umuyovulana kungabi khona abantu abagombana nayo kube umoya wodwa abantu balalendeliwe indawo yenyama abantu babuye babedumile abantu babuye. Amen.
ayikho into esifuna ukuthi abantu babuye bahlale phansi makukhona lengaboni khona ukhulume bese bebona ukuthi iyosovela kanjani inkinga kunokuthi ikhuluma uma uyibhama kufa abantu Sifikile nasithi umthandazo. Amen. Zokhuleka lezwi lakhe senzeni. Uthi libe nokuthula. Amen. Phinde le ndawo yayivele iyona eqaleni. Amen. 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 Ngiyo ngabalana ngiyabonga abantu bekudlelezela. Amen. Ngizofika la. Sizobeka nomkhulu wethu. Uthi abantu ababe munye. Amen. Indaba yalala suthi kwelangwana indaba bengazi into abaphuma kwafika ukuthi ngithi indaba kwafika kulelizwe tuwe namhlanje waphela isabela ngesifundi sokwenza isabela isabela ngidlalela ngiboba kuphela ngomsebenzi mina bengizathi mhlawumbe ngoqala umkhulila kodwa izelo mhlawumbe ungayifunda isitaba xa sisifunde mana zasistabela uqala phezulu okanye ufune phezulu ukugcina indaba yashambela amaswazi indala kakhulu into ethi abantu bawukuvuka mhlaba kakhulu eyayiswazini nabengazi wewe uba wakwenza la angisifundi isikala yelo so zayo ngihlale phansi ngisifunde sonke isihlabelo khona kunokungidida isizile umfundisi wasekuseni wafika ngoba ukwenza izimangaliso ahamba emhlabeni wonke wafika kulilanga ayenza izimangaliso ababekhona bayazazi amen hamba kulilanga wafika inyanga yezulu yenza nazi wasethi ubaba uthi ayenza wakhe njengoba sengifike nalezulu zona amen But I know is one. Is one. Amen. Yabona mina usisikhathi ngimbona ukuthi kama ngishilo ukuthi ngibona ukuthi wadi yabo ngishilo ngaze ngikhulume naye ngibone eseyihambela ngenyawo kusuke ngenzanga mina kusuke kwenza lapha engihamba nawo Amen. Amen. ubaba uthi namakhosazana Jowa ukuthi ngo-2009 bese kuphela isikhathi eside ukufikile lo ngizwa umfundisi uDlamini ngibona lo mfundisi bani Mkhonto
wabefika lapha endlini ngiyamazi umkhonza phela ngiyathi umkhonza ngiyanisokona befike ebuhlini lapha lithi iyapha ngonyama emasofuthi awu sinamxosha kanjani sinamxoshela inoshela bengangixoshile ngonyama bekusalungisa indlela esihamba ngayo ukuswa nomuzi ukuthi sibe sihlale kahle njengoba sekuzisa yonke inesikhathi sayo. Yabona manje sifike nje right in time. Konke ukubheda kusho malala. Phela maybe khona uthando phela zime uvana abantu abantu. Amen. Wayethi baba umzalayo ungayenzi into umuntu ongasisenzele kuyo Kunjalo. uthi wayethi wokwenza nawe uyothanda makwenzeka kuwe. Into eyona abantu emhlabeni idibana abantu bayithanda kabi indlela enobumnyama. Kala ngokudala bese indlela ababantu ibe nobumnyama. Kanti into nje into manyenza ekukhanyeni umphumela wakhona wokukhanya maniyenzele emnyameni umphumela wakhona ngumnyama. Ngiyabonga abantwana bakaNkulunkulu ngoba ungathembi ukuthi ngimficanise khona nibaningi ngaba nelizwi lamaswazi. Emva kweminyaka eminingi sengathi ngizana nyaka mhlawumbe ngeke yishunane kodwa-ke angizange ngisukume nahlala ngoba phela ushemba wafika lapho ushemba mayefika endaweni fika phasi kokwayo shembe ukukhanya usala kukhanya ngelizwe. Nange nisukume emva kweminyaka eminingi kangaka ngoba lanazi ukuthi ushembe siyofika isikhathi emkhumbule namuhla intata ihleli phezu kwenu. Amen. Ngwe. Amen. Abantwana Filipi kuqala verse 3 no 4. Namuhla intata ihleli phezu kwenu. Abantwana
Ngiyambonga uNkulunkulu wami ekunkhululeni kwami konke. Ngiyambonga uNkulunkulu wami ekunkhululeni kwami konke. Ngesikhathi zonke ekunxuseni kwami konke ngane yonke. Ngesikhathi zonke ekunxuseni kwami ngane yonke. Nginxusa ngokuthokoza baba. Ngiyabonga uNkulunkulu ekunkhululeni. Wabenginalo uthando lokuzwa isizwe. Kodwa indlela yakhona noma bayijwayele indaba yokuthi i-passport engayijwayele ize yavulela nge-passport ngabe ngaba nayo baba wenzela i-passport ya-expire ya-expire nayo ya-expire ngingazange ngiyisebenzise. Manje ngisifike isikhathi sokuthi sihambe sisazohamba nge-Afrika. Ngoba abantu bafanele bakhuzwe. Bafundiswe indlela yokuphila. Hayi kuzoba. Ngibona namhlanje abasayezwa. Simele bona amakhompyutha la. Ukuthi sibakhande baze bavume. Uyingcwele. Mina ngisasho ngayini. Ngoba sonke nje basina singamakhono. Amen. Mina sengivuselele ukukholwa emveleni nabo. Amen. Amen. Ingcwele. Iphela kuyenzeka ke umuntu futhi siphakathi ekhulwini. Ubudala kangaka. Hamba emhlabeni semnyameni. Ingena impumelelo. Mina amaNazaretha ngiyacela ukuthi ngizokhanya phela. Amen. Amen. Bafundisa abantu ngobuNazaretha. UNazaretha buye yonke into. Ukuphila. Amen. Uyingcwele. Kodwa okukhulu kakhulu ikhulela izwe layisozi. Kuba libuyele endaweni elaliyiyo. Amen. Bese abantu beka abantu ukuthi izinto bayithathe ngesinqele. Ayingapheli futhi inhlonipho kubantu. Ukuthi bayihlalelisa umuntu. Amen. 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 Sengiphetha ke abantu bakaNkulunkulu. Ngiyobe ngihamba. Mhlambe ngomsombuluko. Mhlambe ngolesibili. Ngiyacela uNkulunkulu ukuba uNkulunkulu umfundilanga ngokunyanya ukuthi ngomsana. Ukuthi wabe nani kusalela kupheleza umoya womzwana. Amen. Nabantu bayisabe into yembi. Amen. Abambele okuhle. Ingcwele.
ningakubukiswa thembele uNkulunkulu ngoba uyisiqalo nesiphetho. Amen. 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 Inkosi isizwe. Amen. Amen.